Abanye abazali bezingane nokukhubazeka eNorthern Cape bathi ababoni ukuthi izingane zabo zizophepha uma sezibuyele ezikoleni. Lezingane kuyaphoqeka ukuthi zixhumane nabanye abantu ukuze zikwazi ukunakekeleka kahle. Kanti abazali bathi lokhu kuzibeka engcupheni yokutheleleka ngegciwane iCovid-19. Umnyango wezemfundo esifundazweni umile kwelokuthi wona ukulungela ukwamukela izingane eziphila nokukhubazeka kulezi zikole ezintathu ezifunda kuzo kulesi sifundazwe. Isikole iRetlameleng singesinye sezikole zabafundi ezintathu abanezidingo ezikhethekile kulesi sifundazwe ezilindeleke kuba zivulwe ngesonto elizayo. Umfundi oneminyaka eyi-15 uJaden Pinar nongezwa ezindlebeni ufunda kulesi sikole. Okwamanje angeke ekwazi ukubuyela esikoleni kanye nabanye abafundi ngoba umama wakhe usangabaza ukuthi ingane yakhe izobe ivikeleke ngokwanele uma ingekho emehlweni akhe. For me, it's better safe than sorry. You see, I'm not in a hurry for her to go. And she's still young. She can repeat a year. It's fine. uWinfred Masigela nakuye kunzima ukuvumela ingane yakhe engaboni emehlweni ukuthi ibuyele esikoleni. Ukhathazeke kakhulu ngokuthi ingane yakhe njengoba ingaboni nje incika kakhulu ebantwini esikoleni ukuze ifinyelele ezindaweni ezahlukene nokuyenza ke ingakwazi ukugwema ukuxhumana nabanye abantu. I don't say I don't trust our department, but are they really sure they are going to help our children? Because those children of Retlameleng is not any child, normal child. It's a very difficult situation at Retlameleng. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthathe izinyathelo zokuqinisekisa ukuthi nabafundi abaphila nokukhubazeka bayavikeleka kuleli gciwane. Depending on the severity of the disability, as a department we will assess learners in terms of that and then give recommendation to say such learners can be assisted from home. Ukuvalwa kwezikole ngenxa yobhubhane icorona sekuqhuquzele abazali ukuthi bazicije ngolwazi ukuze bazifundisele bona izingane zabo ukuze ziphephe kuleli gciwane iCoronavirus.